media impacts alcohol consumption in South Africa, particularly how the messaging is then translated to young South Africans. Our shows are mostly watched by family. So it is a conversation that has to be done also with the people who give the money to the writing of those stories. Well, in advertising itself, particularly, the way in which alcohol is presented in our society is that it's part of having a good time. As amaBhungane were investigating in South Africa, Namibian journalists were also looking into the story of the Phala Phala farm theft. Is it a political ploy to stop President Ramaphosa from getting a second term? Or is this president a flawed character? It's really important to sift through the facts and to really verify. Watch Media and Society, Sundays, 9 a.m. with me, Naledi Moleo, on the SABC News Channel. The National Anti-Corruption Advisory Council, consisting of people from across society, is in place to advise on suitable mechanisms. The restructuring of Eskom. Hulumende kufikela nyalo sowubuyise imali lengu-7 billion marandi leyakhwabaniseka kubanjweni kwembuso ngabhongwane. Constitutional, unlawful and unacceptable that the South African Police Services counter-assault team violently and physically invaded Parliament to remove peaceful members of Parliament. EFF iphendvulele ngelicaba lokukhishwa kwayo eholeni lemphakathi eKapa itolo ngesikhathi Mengameli Cyril Ramaphosa ethula inkhulumo yobunjalo belive. I think we're all very proud of it. It is the 6th oldest test ground in the world, so it's got some significant history. Inkundla yecricket lenzala ikulungele kwemukela umqhudelwano wenzebe yemhlaba. Ngoba kuhle kuhlangana endzabeni teswati la ku-SABC DTT ake sibuke ethamba embili lomuhla. SABC News e tlile go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Indaba ze-SABC, ilizwi lakho zizimele azinamkhethe. Hulumende kufikela nyalo sowubuyise imali lengu-7 billion marandi leyakhwabaniseka kubanjweni kwembuso ngabhongwane. Kanti-ke sotawuchubeka kuqinisa sandla etinkampanini nalabo lebekadze bayingcenye kubanjwa kwembuso ngabhongwane. Lokho kuvetwe nguMengameli Cyril Ramaphosa nakethula inkhulumo yobunjalo belive lapho khona athite uhulumende uthatha tinyathelo letiqinile lecedza inkohlakalo. And I stated that 14G allows that if the presiding officer is of the view, right? Inkhulumo yobunjalo belive yaMengameli Cyril Ramaphosa iphinze yabambeleleka. Umholo we-ATM Vuyo Zungula ube wokucala ukuthi akhishwe ePhalamende. Ube sewulandzelwa ngamalunga ePhalamende i-EFF ngemva kokuthi atame kuya lapho uMengameli bekathula khona le nkhulumo estage ngelwasemtini. Ngesikhathi into sibile esimeni Ramaphosa uthi uhulumende useneliphakamiso kulandzela kubanjwa kwembuso ngabhongwana. Uthi umkhandlu wokulwisana nebugebengu sewukhona kude ululeke nekulwisana nebugebengu nenkohlakalo kuleli ve. The National Anti-Corruption Advisory Council, consisting of people from across society, is in place to advise on suitable mechanisms to stem corruption, including the overhaul of the institutional architecture of combating corruption. Kusenjalo Mengameli Ramaphosa uthi imali yesibonelo sahulumende lesingu-350 marandi siyochubeka kude silwisane nemithelo bangalokuhamba kwagesi nalokubita kwemphilo. Kanti le mali lena yafaka ngesikhathi se-COVID-19 kulandzelwa umthelo obubi emnothweni. And in support of this work to counter the rising costs of living, we will continue with the social relief of distress grant, which the Minister of Finance will talk to when he presents his budget, which currently reaches 7.8 million people. We will ensure that existing social grants, yes, are provided and are even increased to cushion the poor against rising inflation. And this will be set out in the budget that the minister will provide. Uma kubuya ludzabeni lwetemisebenti, uhulumende ufuna kwenta tindlela kumele tilandzelwe tinkampani uma ticasha. EFF iphendvule kuludzaba lekhishwa kwayo eholeni lemphakatsi eKapa itolo ngalesikhatsi Mengameli Cyril Ramaphosa etfule inkhulumo yemjalo belive. Umholi wenhlangano Julius Malema utsi banikete somlomo ephalamende ema-awa langama-24 kutsi aphendvule incwadzi letfunyelwe ngulenhlangano levakalisa tikhalo tayo ngalokwenteke itolo ephalamende. All members of parliament who spoke during SONA and those who intended to speak were going to do so within the joint rules of parliament and within the laws of the republic. It is therefore unconstitutional, unlawful and unacceptable that the South African Police Services counter-assault team violently and physically invaded parliament to remove peaceful members of parliament who were using their democratic right to protest against a criminal president who has thus far been using parliament, the executive and the courts to protect his so many misdemeanors and criminal activities. We as members of parliament are constitutionally protected to raise points of orders and to protest within the precincts of parliament whenever there are legitimate issues that we deem necessary to bring the public's attention. The Speaker will get 48 hours upon receiving our letter to publicly withdraw and apologize. And she should do so with the protection services by distancing themselves from the act of the security services, and they should do so in a form of a press conference. Failure to do so within 48 hours will approach the Constitutional Court directly, because at the level where we are, we think that these matters deal directly with the Constitution and do not need other lower courts to deal with these matters. Tichubeka nekuna ngemandla timvula eNkomazi letindzawo taseMpumalanga. Kantsi-ke umonakalo uyachubeka nekuya embili. Letinye tiganga longesheya kantsi-ke sekukhona labatfungatfwa emifuleni kulandzela kutsi bemuke nemanti. Umlingani wetfu Eric Lubisi babambisane na-Azwi Murava bakhuluma nemtali olahlekelwe ngumntfwanakhe kulesimo. Sisenzaweni yaseNkomazi lapho kwendeke khona inhlekelele yemvula nobe inhlekelele bangwe imvula, lapho imindeni ikhala lomuhla kunebantu lebanyamalele lebangadiwa ukuthi bakuphi, lapho khulakala khona ukuthi labanye bahambe nemandi. Ngikhuluma nje ngemindeni lemine lomuhla lengadi ukuthi bantu babo bakuphi. Kungasiko lokho kuphela, kunyenti lokwendekile eNkomazi, imigwaco ayihambeki, imifula igcwele, emabhloko nawo agcwele, kanti ke labanye bantu sevele bavalelekile sekutfunyelwe emasotsha ukuthi azame ayofika lapho timoto tingakhona ukuthi tifinyelele khona kuze ukuthi kusitwe labo bantu. Kanti ke lomunye umfundzi wa grade 12 lapha eShongwe Combined School ngulomunye umuntu lekanyamalele kusukela ngelisonto angakatfolakali kude kube ngilomuhla, kepha kutfolaka abantu. Ngako lokho sawube sikhulumisana la nemndeni wakhe Andile Mkhatshwa, umfundzi walapha eShongwe Combined School. Make sitshele, sekudlule emalanga la Andile akatfolakali, ingabe niyati ukuthi kwentekeni? Singasho sithi siyati ngobe sithole umbiko ubuya ku principal washo ngendzaba yalenhlekelele lemvelele lapha esikoleni. Siyati ukuthi akhona ema-divers akhona nemasotsha bazama ukuthi baside kunako ukuthi kutfolakale laba labahambe ngemandi. Ingabe lokhu lesekwentekile lomuhla banibikela tiphatsimandla ukuthi kwentekani futhi nagculiseka ngaloku lokwentekako imitamo ukuthi batfolakale? Singasho sithi siyagculiseka, asigculiseki njenganyalo njengobe be media or either be SABC bathi siyati ukuthi sekunanemasotsha. Indzaba emasotsha besingakayitholi thina simndeni, sathi ukuthi ekhathi kunemaphoyisa nalama divers kuphela. So elangeni la itolo thina sikaphumeleli ukuthi siyofika endzaweni la umntwana agcumukele ngakhona. Sithole umbiko ubuya ku principal washo ukuthi ema divers bewakhona sekawelele ngesheya kweli bridge manje sekamchecka khona, then bathi bamchecke bazabe ufika ngasesefeni lesilaphani abakatholi lutho. So namhla batawubuya nababuya batawube sebayahamba bayofika ngasemaplazini ke kamathafeni nalapho nabangeke baze bathole lutho batawenda imitamo kuse baseshe baze bayofika esisefeni saseNkomati. So kuze kube nginyalo lesikhathi sanyalo njengoba ngikhuluma sisengakatholi ikhole leshoko ukuthi ema-divers sekafikile lemfuleni noma kwentekani. Ngenzaba yesimo semvula akuhambeki, imigwaqo igubhekile, kude lesikhona kukwenda thina simndeni sihleti endlini nalokuthi sihlalele ini kwende njani asikhona ukuthola, asikhona nalokuthi icolela. Sibonga kakhulu njengoba uva la yena mamkhulu wa Andile wakaMkhatshwa, umfundzi walapha esikoleni iShongwe Combined School, achaza kabanti ngaloku lokuvelele nangu umndeni ungaso umndeni wakaMkhatshwa. Kukhona futhi naleminye imindeni lekhalako njengoba sikhuluma utibonela nje imvula iyachubeka iyana, besibuke ukuthi siye khona sofika emndenini wakaMkhatshwa kepha asikhonanga ngenxa yesimo akuhambeki, kungako sigcine sesikhulumisana nabo la. Some of the camps and roads in the southern part of the Kruger National Park remain temporarily closed due to the recent heavy rains. South African National Parks would like to advise guests not to use any gravel roads and to stay on the tar. Guests are further advised not to open or travel on any roads which have been closed and not to cross any low water bridges, as the dangers of being washed away remain very high. We have 4 camps that have been badly affected by the floods. They are Lower Sabi, Crocodile Bridge, Biamiti and Talamati, which are currently not accessible. Guests arriving at Talamati today have been moved to Satara. Management is in constant communication with guests inside these camps about the situation. There's no threat or danger to lives that has been experienced in the park or reported, and we will try our best to continue to keep them, those guests in the affected camps, safe. Our technical services, with the assistance of ranger services, have been assessing access roads and are working to find a possible solution. Kubuyele enkhulumeni emjalo belive yamengameli Cyril Ramaphosa itolo busuku eParliament takhamthe kuleli inhlangano tahlukene tivete imibuzo lengafani ngephimiselo tamengameli. Lokhu kufaka ekhathi kunetiseke ngekuthi kutaba nendvuna ehhovisi lamengameli lebukene ngcona letingcinamba yokuswelakala kwagesi. Emoyeni semthetho wepolitiki Xolani Dube losuka eZubera Institute of Research. Sibusele Dube sikwamukele endzabeni teSwati la ku DTT. Angibingelele ngokukhulu ukuhlonipha, ngibingelele kuwe kanye nababukeli bohlelo lwakho. Njengemhlathi wepolitiki iDube, yini lokufunzile enkhulumeni yamengameli itolo? Msakazi, into ekufanele siyazi sisonke sizakhamuzi zalapha eSouth Africa eyokuthi iANC iyakhombisa ukuthi iyahluleka ekwenzeni ekuphatheni lelizwe. Mangase ukhumbule ukuthi mawubuyela emuva saba nobaba uMandela owasitshena ngeRDP ngo-1994. Yasuka lapha iRDP ya replacewa yini iGIA. iGIA yona yasuka ya replacewa amanye ama economic policies anjengo New Economic Policy, and kwaba khona nalento kuthiwa iAsgisa ngesikhathi seWorld Cup. Kwasukwa lapho msakazi sangena kwizinto okwakuthiwa yini iNational Development Plan. Mabehlulekwa iNational Development Plan, namhlanje sinento ebizwa ngokuthiwa iSouth African Economy Reconstruction and Redevelopment Plan. Le ubaba uCyril Ramaphosa akade ekhuluma ngayo kakhulukazi izolo. Mawuwabuka wonke lama economic plans ayo iANC aka implemento, kepha izinto ezenzakalayo kwenziwa izinto ezisupporta and ezifudumeza ongqiwankulu, meaning the business, and also ezenza ukuthi nalamanye amazwe aqhamuka ngaphandle kwase South Africa akwazi ukuthi mefika le South Africa azenzele. Take for example msakazi, lapho eMpumalanga kunendawo yamalahle. Abantu baseMpumalanga bazange babenefite ngamalahle akhiqizwa or ambiwa endaweni yabo. Kunabo ama-power station khona lapha eMpumalanga, nakhona abantu baseMpumalanga akazange benze njani ba-benefit. Namhlanje sesikhuluma nge-green economy, meaning ukuthi-ke izindawo enjengoMpumalanga ziyofana nalezi ndawo okwambiwa kuzona kwashiwa kungenalutho njengaseKimberley nako-North West. And so msakazi, into eshiwo ubaba uCyril Ramaphosa, into ekufanele siyi-understand eyokuthi uma bekhuluma bakhulumi nathi, basuke bekhuluma nonxiwa, basuke bekhuluma nabantu abamhlophe, basuke bekhuluma nabantu abadla izambane likabhono. Thina esihluphekelayo, thina abantu abansundu, asiyiyo iphathi ye-agenda yabo. And so-ke yilento-ke ekade yenzeka izolo msakazi. Bengamele ukhulume-ke nakendzaba yokuswelakala kwagesi nendlela ecabanga ukuthi itawusombulula tinkinga lokufaka ekhatsi ukuthi kube nendvuna letawuba sehhovisi lakhe lebuka indzaba tagesi ngco. Uthini umvo wakho ngaloko? Msakazi, uzokhumbula ukuthi i-ANC mayenza izinhlelo zayo ayisuke ingenzeli thina, kepha isuke izenzela yona, ngoba kusuke bezama ukuthi i-faction ethile ibe strong. Khumbula msakazi ukuthi kwaye kwaba khona lento okuthiwa ama-scorpions. I-ANC yaya ePulukwane, ePulukwane lapho kuthiwa yiseLimpopo Conference. Kwenziwa njani? Kwathiwa ama-scorpions akaphela, akadingakala. Basuka lapho msakazi baqhamuka nento okuthiwa yini, ama-hawks lesinawo namhlanje. Mawubuka lama-hawks, ubuka nento ye-security lento class, kwakhala okuthiwa ubaba uJacob Zuma uyifake kuphi, uyifake yonke e-ofisini lakhe. Sangena kubaba uCyril Ramaphosa. Ubaba uCyril Ramaphosa mawubuka unozizi kodwa unobaba uNgungubela lapha, kunamakhomishini or kunamakomiti amaningi, amanye anobaba uMsimango odila nezinto zaka Home Affairs, unobaba ulento oSidney Mafumati abadila ne-security class. Umsakazi, ubaba uCyril Ramaphosa into ayenzile, uthathe yonke i-government wayifaka e-ofisini lakhe. Lokho kusho ukuthi akabathembi labantu asebenza nabo. Ngakho-ke msakazi, asingacabanga ukuthi kukhona into ezokwenzeka, kepha into eyenzekalayo eyokuthi ubaba uCyril Ramaphosa uprotecta amandla akhe kulabantu acabanga ukuthi bangaba i-threat kuyena. Nangu ubaba uDidi Mabuza ushilo public ukuthi useresignile ukuba yini u-deputy president, kepha ubaba uCyril Ramaphosa akafuni ukumrelease afake ubani, ubaba uPaul Mashatile. Lokho kusho ukuthi ngempela ngempela ubaba uCyril Ramaphosa kukhona abantu angakhululekile ngabo kakhulukazi. Umama u-Ayanda Dlodlo mhlambe sekuphele unyaka wonke, if ungasi unyaka nezinyanga eziyisithupha, ahamba waya e-World Bank, but lapha yaka public service ayikakaze ifilwe i-ministerial post yakhe. And so-ke into esiyibuzayo yona ukuthi ngempela ngempela ubani orana le country, oyirana nobaba uCyril Ramaphosa, ngoba nama-resolutions msakazi athathwe lapha eNasrec kakhulukazi kwinto ye-energy. Akushiwo ukuthi kufanele kube khona i-ministry ye-electricity. Kwathiwa eNasrec kufanele kuthathwe i-energy issue iyofaka lapha kubani, ithathwe kuPravin Gordhan, iyofaka kubaba uGwede Mantashe. Kepha izolo ubaba uCyril Ramaphosa wenze ngenye indlela, okusho ngempela ukuthi lana njengamanje ubaba uCyril Ramaphosa sekuyiyona inkunzi, akasalaleli muntu, useyazenzela. Inkinga yagesi Dube seyitsazulwe njengenhlekelele. Ucabanga ukuthi kutawusita yini lokho? Ngaphambi kokuthi uphendule umbuto loyo, ake sicacisele umbukelo ukuthi kusho kuthini ukuthi lesimo noma sesimetelwe njengenhlekelele. Ngicela ungiphindela khona ngizozwa kahle. Inkinga yagesi seyitsalulwe njengenhlekelele. Ucabanga ukuthi kutawusita yini lokho? Kepha ngaphambi kokuthi uphendule umbuto loyo, ake sicale sicacisele umbukelo kahle ukuthi kusho kuthini lokuthi lesimo sesifake ngaphansi kwenhlekelele. Baba, into ekufanele siyazi, ama state of lezi zinto abayideclare as the disaster. Khumbula ukuthi kwaba khona i-COVID. Yini into eyaphuma kwi-COVID after beyideclareile? Abantu balahlekelwa imisebenzi, i-government yantshontsha imali eyiningi zabantu. Msakazi, komasipala maye kwathiwa nje into ideclarewa as a disaster, siyazi ukuthi into ayenza Ama-politician agijima aye lapha esikhwameni, afike athathe imali, ngobani? Kusuke engasafollowa ama-procedure. That's why ekugcineni kube khona lento eningi ekuthiwa ama-irregular expenditure. Abantu mase bethi, "Hhayi, khumbula ukuthi iy'mali sasiyithatha kunalento ye-disaster." And so-ke, msakazi, izinto ze-disaster kufanele sibe careful in that aspect, but into kufanele uyi-understande nge-disaster, inika upresident amandla ukuthi ayidecidele ukuthi ngempela ngalento ye-electricity kufanele kwenziwe njani. And so, msakazi, into ye-electricity siyazi ukuthi ifaka into ye-nuclear, ifaka into yama-IPPs, ifaka into ye-coal, meaning ukuthi lana ilapho-ke ubaba uCyril Ramaphosa ezoyidecidela, ezokwenza lento kuthiwa i-executive decision without to consult iparliament, without to consult even ne-executive yakhe, msakazi. And so lento ayenzayo, msakazi, singasho ukuthi is the worst state capture esake sasibona eSouth Africa. Kancane nje, Dube, bengamele uphizwe senza nenzaba ekubiselwa esimeni kwetakhiwo ncandi. Ngabe bekukhuluma nje lokho noma singabona tingucuko bakhona ngaphansi komengameli Ramaphosa ekutheni itakhiwo ncandi tilungele tibuyele esimeni lesikahle ukuze abantu bakhona ukuthi bahlomule ekusebenziseni leto takhiwo ncandi? Msakazi, kukhona into okufanele siyazi yokuthi lelizwe akusilo elethu, lelizwe aliphethwe elithini. Thina sisonke nje siyigqila, sizigqila zongxiwankulu, siyigqila zezinye izizwe, siyigqila zamanye amazwe. And so ke kuzoba nzima, msakazi, if ukuthi ukhuluma ngokuhlomula when i-country yonke, wonke umnotho ufanele ube ngaphansi kwethu. Uma ukhuluma, msakazi, uzokhumbula ukuthi njengamanje lapha eThekwini, KwaZulu Natal, kunamachweba okuthiwa under i-Transnet. Sikhuluma nje i-Transnet bayayidayisa. Lokho kusho ukuthini, msakazi? Kusho ukuthi kuningi imisebenzi ezophuma engeke abantu bakwazi ukuthi babe nayo. And so ke, msakazi, kwi-issue ye-economy kufanele siye sibuke, sibhalansise ama-opportunities are directly and that are going to change impilo zabantu nezinto nje ey'shiwo ama-politician, ngoba besuke benza njani? Besifaka lento okuthiwa yidami emlonyeni, lento engenabisi nje, eyenza ukuthi singakhuli, singakhali kakhulu. E-South Africa, msakazi, uzubona ukuthi sinenkinga engakanani. Kune-youth, i-unemployment kwi-youth is about 70%, msakazi. Kunabantwana abaningi abama-graduates abangekho employed. Abantu abaningi e-South Africa, about 2/3 wabantu abale South Africa basurvive ngani? Ama-social grants. Kunabantu inqwaba, msakazi, abambengena ey'tolo abangawazi ngisho nanokugcwaliswa ubhaskidi, lento esibiza ngokuthi is a basket, I mean, is a food basket, abangakwazi ukugcwalisa ukuthi bakwazi ukuyodla. Uma ukhuluma ney'fundiswa labantu okuthiwa yini, is the middle class, kunama-debit order angena inyanga nenyanga angasakwazi ukuthi even abreak nento okuthiwa yini, even, I mean, bakwazi ukuthi bawakhokhele wonke to break even. Abasakwazi, sebephila ngani? Ngey'kweletu. Nina bakithi-ke, sibonga kakhulu. Bekathe kungiXolani Dube sikhulumisana naye-ke ngelitsaba lwayo kweyinkulumo yebunjalo belive lebekathe yethulwa ngumengameli itolo, lapho khona abahlatela ukuthi ngabe yini lokungalindzeleka noma-ke yini bantfu lengagadza ukuthi bakulindzele kuyo le nkulumo lebekathe-ke ichubeka elangeni la itolo. Lizinga lesetulu lamanti lekungaboni kahle emantini kwenta ukuthi betimo lephuthumako eTshwane bahocise umkhankaso wekufuna indvodza nemukela amanti emfuleni Apies. Ngekusho kwalikhulumayo loluphiko Charles Mabaso, lesi sesigameko sesibili esikhathini lesingaphansi kweliviki. Kufunwa kwale ndvodza bekulindzeleke ukuthi kucale futhi ngekuhamba kwelilanga lomuhla ngaphansi kobuholi beliphiko lamaphoyisa i-K9 neliphiko letinhlambi. Around the Tshwane area, a man was swept by the Apies River just after 1 o'clock on Thursday. The search for the man continued until there was a problem with the visibility and the water levels were very high. Imvula ibukeka itipha amandla endzaweni etiningi kuleli, lokufaka ekhatsi isifundza seMpumalanga naleso saseMpumalanga Kapa, kantsi kukhula sethambele emphefumulo tashiya takhamuti letinyenti tisebungotini. Elayinini sinabongani Chibi losangoma selitulu lesinto eMpumalanga ngaphansi Southern Weather Services, losasitshela ngekuthi singalindzelani kuleti mvula. Njengoba ke selicalile lelitulu lento kwenta umonakalo bonkomanzi, tinganani litulu lesingalilindzela? Angibonge. Ngiyabonga mina-ke ngibuyelele nakubalaleli babukeli bakho kanti Team South African Weather Service ngathi sikhala kanye nabo laba labashiye timili tabo kanye nalaba balahlekelwe timbatha tabo. Inyenti imvula lekhona letimizele njengoba bayabukeli banganabo uma bangabuka namuhla kukhiphile sexwayiso setimvula letinemandla sekubita ngokuthi i-disruptive rain sibheke lapha ku-level 9 orange level 9 lokusho ukuthi-ke bunyenti ingoti lokungaba khona njengoba sazi ukuthi letimvula lesetinile kwanyalo umhlaba sowugcwele ngemanti lesikubita ngokuthi sowu-saturated kanti timvula letingana emva kwalelo setingadala umonakalo lomkhulu kakhulu lapho singabona khona imifula imigwaco iguguleka kanti ngiko nje kufikisela namuhla kuyofinyelela kusasa ekuseni khiphe isixwayiso nje setimvula letinemandla kanti letimvula kubonakala nje ukuthi kule mpelasonto lesiya kuyo itawuqala kuhamba bese intako sibone nje ukuthi kwehla kancane nje. Sivile kusho imvula kungenteka tine tikhawu kepha yonke lenyanga yendlovana. Awusicacisele kabanti kuloko. Babukeli ngathi nje umphakathi siye sayicula kakhulu ingoma le South African Weather Service sihambisana nabo laba ka-disaster management ukuthi kuleyo season lesikuyo loluhlobo lesikuyo timvula tiningi kakhulu ukuthi silindele ile i-above noma rainfall kusho ukuthi le mvula lelivele kule minyaka le ingetulu kulena letayelekile. So until kuze kuphele le simo lesi loluhlobo lesikuyo letimvula sesetinyenti siyaba on and off lapho kuletinye tindzawo titawutfula khona kepha sikhathi silindile sibone ukuthi kuya futhi letinye tindawo ngishilo kakhulu kakhulu ngalana esifundeni seMpumalanga KZN nabe-Gauteng nje nawutangalana ngaseMpumalanga yilizwe kulapho wabona khona timvula until kuze kufike isikhathi lapho sawuqala khona ukufika mnakethu. Yini ke lengentiwa takhamuti kutivikela etigamekweni netimvula letinemandla njengalena? Lengingakusho nje kakhulu sihlala sexwayisa lokungoti okukhulu ukuthi nangabe timvula setine kakhulu imifula iyagcwala uthole nema-bridge amabhuloho bese umfula uhamba ngetulu nalana uthole ukuthi kunema-potholes netigodi emigwacweni etindaweni letitsite ikakhulu nje nawutanangalana emakhaya uthola ukuthi lamanti ahamba etulu. Thina sengumphakathi sesiyakhohlwa ukuthi konje kuyenteka ukuthi uthole ukuthi lamanti agubhile libhuloho alisekho noma umfula nje sowutambe rodwa bese siyangena sitholakala sibhekana nemililo. So lesingakuxwayisa nje kumphakathi ukuthi nangabe kuyakhonakala nangabe letimvula setina ngobuningi abaqaliseke nangabe futhi baye emsebenzini abathole tindlela tokuphepha kepha abantwana kakhulu siyabaxwayisa ukuthi bangazami ukuthi babhukule emabhuloho lapho ubona khona imifula la igcwele khona ngoba kungenteka bese bayamuka nalo mfula. Sibonga kakhulu Chibi isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu mnakethu. Kukholelwa ukuthi amakhulu kwento abantu edolobheni laseHatay eningizimu empumalanga eTurkey lapho kuhlasele khona kutamatama kwemhlaba sele ede indzawo yekufihla inhloko. Le ndzawo ivele njalo lekhahlamedeke kakhulu ngalesi sigameko. Inhlangano yesito lesihle iGift of the Givers ifikele lidolobha idolo ebusuku. Siminyaminya setithuthe emgwaqweni kakhulukati lapho kuphambana khona timoto. Luhambo lwema-awa lamabili kusuke Adana kuye Hatay luthatha ema-awa lasiphohlongo ngenxa yetimoto nalolunye luhlobo lwetitfutsi. Umsebenzi wekususa kwemfucumfucu uchubeke njalo kantsi-ke nawuhamba umonakalo uyawubona. Umsimvo wetimoto letitfwala tigulane uvakala lilanga lonke. Takhiwo letinye enkhabeni yelidolobha tidzilikile timfo tibheke phasi kugcwele tinsimbi emaglasi nabokhonkolo. Kepha labanye abakabi nenhlanhla labo labasinzile bamikiswe etindzaweni letiphephile labanye labasele nako titfombe tetihlobo tabo. Sekuhlonywe sikhungo senhlekelele ekhatsi edolobheni lapho khona abatakuli nemasotsha babuke ukuthi ngutiphi tindzawo letidzinga lusito kakhulu. Inhlangano yelusito lesihle iGift of the Givers ihlangene kuyofuna labo labasanyamalele. At -0 degrees, this is where the medical team as well as the rescue personnel from the Gift of the Givers are spending the night. This morning, they will join thousands of other rescue teams hoping to save lives. Batakuli bahlala basendleleni kugijimisa sikhatsi kutama kusindzisa timphilo tebantfu. Kubuyela edzabeni letikukhulu enkomazi sinalo ukukhulumela masipala Cyril Ripinga lotasichazela ukuthi isimo sinjani nokuthi ngitiphi tablet letiwa ngumasipala kuvikela takhamuti. Sibuyele Ripinga, sibuyele endzabeni seswati la kwa-SABC. Ngiyakubingelela msakazi. Ungakanani umonakalo lobangelwe imvula eNkomazi Ripinga? Ya, umonakalo omkhulu kakhulu ke lobangwe imvula lapha eNkomazi. Inkomazi yonke nje nemaphethelo ema bridge lamanyenti ke emanti bekahamba etulu bantu bangakhona ukuwela lokho ke kubangele ukuthi bonke abantu bahlali baseNkomazi bangakhona ukuthola netinsita leti labatidingako mihla nemalanga. Simo nje sikhuluma namanje imvula kuletinye tindzawo iloku ichubeke ina njalo, lokho kusibeka engcupheni kokuthi bahlale bangatholi tinsita ngaloku lokujwayelekile. Inkomazi ke Ripinga indzawo lebekile lokusho ukuthi akusilula ukuthi emanti ahambe nemfula yakhona ingagcwala eGola-Ntsetse. Lesimo siyatiwa yini lesehlelweni lamasipala lesikhathi eside lehlelo somasipala ukuthi angakwenda kubona lesimo lesi? Well, inkinga lesibukane nayo vele nje kungalendlela lendzawo yaseNkomazi ingakhona ngoba letinye tindzawo vele ti flat kungako ke and letinye futhi ticeleni nasemifuleni nasemadameni, lokho ke kusihlala kusibeka engcupheni ngetihlakalo letifana nalezi. But ke lengingakusho ukuthi ke lesi sehlakalo lesimatima kakhulu lesibukene naso eNkomazi kusukela nje kule minyaka le dlulile le more than 20 years, lapho ke kucishe ukuthi yonke imifula nema bridges onke avaleke bahlali bangakhoni ukuthi badlule baye kuletinye tindzawo. Lokubuhlungu nje ukuthi sikhuluma sibalo sebantu lesabanyamalele ke siyakhula, namuhla ke sithola nje ukuthi sebayi4 labo bantu labo labanyamalele. Kepha ke ngekubambisana nama sector departments kanye ne defense force nema police divers kusase sisazama ukuthi kutholakale labo labanyamalele. Ningumasipala nayo indlela ekuchumana nahulumende wavelonke ukuthi asite kulesimo kwathi njengoba uchwepheshe kutemandi nalabo ke labasebenza kuhambisa i-drainage system. Empeleni ke sihlala kuba khona ema constant meetings ne provincial government kanye ne national government ukuthi ingenelele incede kuto tonke letinkinga lesibukana nato eNkomazi. Imiphumela iba khona lapho sibona khona ukuthi kuba khona lushintsho loluba khona ngenxa yeligalelo lelifakwa i-national government kanye ne provincial government. Bantu abatsinzekile kulesimo ngabe nibasita njani ningumasipala? Lesikwendako ke manje ukuthi kube khona i-relief kulabo labaswele tindvo leti mhlambe labangakhona ukutiphilisa ngako ke sibambisene kakhulu ke na COGTA kanye ne social development ke ukuthi ke labo laba kukhona labantu labatotfola ema food parcels, kukhona ke futhi lesizama ukuthi sibakhiphe lapho bahlala khona sibabeke etindzaweni leti letiphephile kuma places of safety, ngoba la sibonile ukuthi kukhona tindzawo leti letinkinga kakhulu ebantfu la bangeke bakhona ku survive khona ke sisazama ke ne defense force ke iyathumela ema choppers ukuthi ihambe iyotakula labo lesibabona ukuthi basetindzaweni ecishe leti kuma flood lines. Kulabo labalahlekelwe imphefumulo kukhona yini lesebatholakele? Empeleni ke kukhona labo ke lesisazama kubakhipha ke ukuthi bahambe bongena la kulama places of safety. Bantu besikole ke bahlukumezeka kakhulu esimeni lesinjena, natiphi inhlelo ukuthi nibasite kulesimo lesinjena? Tinhlelo leti lesitiba nato ke manje ukuthi empeleni ukuthi bahlali baseNkomazi kokucala nje lokubalekile ukuthi babe safe baphephe kuleto tindzawo labahlala kuto, bantwana bangatholakali sebacwilile badlalele emifuleni nasemadameni, ngoba lokhu kuyingoti kakhulu. Sisaloku sizama ukuxwayisa umphakathi waseNkomazi ngoba lesimo lesi lesibukane naso simo lesibucayi lesikutholako futhi ke ngemibiko yebelituli ukuthi imvula italoku ichubekile namhla ebusuku nakusasa nange weekend nje yonke. Lokho ke kusiniketa i-challenge ukuthi noma ngabe sizama miphi imitamo uma lemvula iloku ichubeka njalo umonakalo uya ngokukhula kakhulu. Kuthiwa ke longesheya ngilongesheya tikhona tintfo noma tintfo tifana netindiza tinesiba emhlane letiye tisite esimele sifana njengalesi. Njengoba bengichazile ke i-South African National Defence Force iye yathumela ke ema helicopters ukuthi awabe khona la eNkomazi atoncedzisa kuze kuthi lo mphakathi waseNkomazi uthole tinsita ngalokujahekile. Ningumasipala ningafuna noma ke ningadzinga ukuthi nisitwe kanjani njengoba sisachubeka lemvula? Lusito lesilidzinga kakhulu ukuthi labo labangakhoni kuwela labahleli etindzaweni leti letibucayi ngibo vele lesi prioritize ukuthi abakusuke kuleto tindzawo. Kepha ke siphindze saxwayisa kumphakathi waseNkomazi ukuthi abathinzane nema ward councillors ngoba kukhona la singakhona ukufinyelela khona ukuthi si assess the extent damage naleto tinsita leti agent labatidingako. Sithumelile lithimba ke lethu ke le disaster management licithekile kuto tonke letindzawo taseNkomazi, but njengoba bengichaza ke ukuthi kukhona la singakhoni vele kufinyelela ngenxa yesimo selitulu nangenxa yokuthi imigwaqo leminyenti imoshakele. Kepha ke siyakhona ukuxhumana nabo ke ukuthi sithole ukuthi ingabe ngiluphi lisito oluphuthumako labalithengako. Sibonga kakhulu Ripinga isikhathi sakho. Leyo ke ngisele Ripinga lokukhulumela masipala waseNkomazi. Siphuthile mbukele ukuthi wenda tabatini ukuphephisa lemvula nemandla uphendule kanjena. Ukuqinisekisa ukuthi ngiyaphepha ikakhulu kade kuleti imvula leti letina ngemandla kangaka, ngimake sure ukuthi angiweli umfula logcwele kakhulu. Kanjalo futhi noma ngabe sihoshe sangakithi lengisadinga ukuthi asishone ngitengadi ukuthi sesigubheke kangakanani emva kototonke leti imvula letengaka. Kanjalo futhi noma ngihamba ngayo imoto angiviseli ukuthi ngiyifake eblohweni lelingabonakali le emanti alo ahamba ngetulu. Asemangicebise abemi boMzantsi Afrika bangahambi ezimvuleni baqhube imoto kuba lemvula inengozi yazikhukhulisa nezimoto. Yabona ukugwema ke indlela engenasidingo esikhathini samanje kuyasiza kakhulu. Noma bekuthiwa indawo ijole kanjani imfula iyangenisa ngenze ugcina usumuka. Abantu abagwema indlela begwema ukufosta abantu befuna ukujumpa ama bridge beyibona imfula ukuthi igcwele. Mina nje engikwenzayo ukuphepha njengoba ngisetohweni nje angilona uvanzi, ngikholwa ukuthi nangendlela engizohamba ngayo futhi umonakalo awumkhulu noma awuzoba mkhulu ngaleyo ndlela. Abantu abaphephe bakithi baqaphelisise nokuhambisa izingane nokuyisa izingane eyiwela imifula esikoleni. Inetha nyani lemvula le, kodwa noko kunjalo ke senza siyaqinisekisa ukuthi siwela kwindawo eze-right. Xa sibona ukuthi amanzi kule ndawo siwela kuyo mhlawumbi anganobungozi, siphethe siyohamba endleleni ukuzigcina sikhuselekile. Hayi, mina nginciphisa ukuzula nje lokho kungenasidingo nje nokudrayiva kungenasidingo ukuze umuntu abe sekhaya, ngoba nokudrayiva lokhu kuyashelela nasemgaqweni nemvula kubonakala kahle. Kodwa nje yiko ukuthi umuntu angazuli kungenasidingo, nanokuthi-ke nje ngihlale endlini ngihlalele ngasendlini ngihlale. Kuze ngiphephe emvuleni ezinkulu kangaka ngenza sure ukuthi angidluli lapho amanzi agijima ngamandla ngoba lokho akusisafe nakancane. Lona ngumbono wembukeli SABC eto yathweswa ukuthi phendulela ngawo. Ludzaba letinja lelihlobo lama pitbulls kubonakala ngathi ngeke liphele inyalo nenyalo. Emva kwetigameko tekuhlaselwa kwebantfu letinja kwavela libito lokuthi atisuse emakhaya timiso etikhungweni letisebenta ngemalungu letilwane SPCA lokusho ukuthi umuntu angayimikisa esikhungweni sangakubo. Nanobe lentiwe lolo bito solo tiyavela tigameko tekuhlaselwa kwebantfu ngito letinja. Emoyeni sikhuluma na Fidelity Sibata longumuntu losebenta ngetinja. Asibuyele sikwamukele Sibata endzabeni teSwati la kwe-SABC. Asibuyele Sibata sikwamukele endzabeni teSwati la kwe-SABC. Ngiyabizwa nje baba. Kwekuqala nje Sibata awusitshele ukuthi lusukaphi luthando lwakho lwetinja? Sengineminyaka emihlanu ngisithanda nje sithanda kakhulu. Ake sibuke ukuthi kunetinja letingoti kakhulu letatiwa ngama pitbulls. Ingabe nato tikhona yini elihlwini letinja lo sebenta ngato? Sikhona baba. Ungasichazela kabantu ama pitbulls ukuthi atinja letinjani vele kuliqinisweni ukuthi tingaphila iminyaka letsite bese tiyakhohlwa tikhohlwe ngisho nemnikati wato? Kunjalo baba, hayiba inja yakhona ayisafety. Inja ukhile abaningi masasengane isuke esasengane uyayivalela uyayibopha mase ikhulile iva intshentshela seyamangala ene uyaqala ukuthi ayenze ukuthi yenzalo. Indlela ayifuni ukuvalelwa, ifuna ukuba free njengomuntu. Then ngeke ibe ingozi emuntwini. Ma uyivalele ma iphuma lapho iyaphezu kwemvula ngoba ayimoni ihlala ivalele. Yini lekufanele ukuthi ukwati ngato letinja leti nangumuntu? Kufanele uyazi ukuthi izinja leti izisikone ekhaya. Ngeke bakutshontshele kuqala and then ungazivaleli all the time, ibe free ibone abantu. Mawuvalele izoba ngozi kakhulu, mayiphuma lapho ivalele khona or ichapulu noma uyiphi iyambulala umuntu ngoba inamandla kakhulu udlula ezinye izinto. Wena ukhona njani ukuthi usebenze ngetinja letingoti kanjena? Mina bangicala bengazivaleli, nabantu bayasiletha lekhaya bathi siyabahlula. Ngiyazama bachazela ukuthi bangazivaleli, bangazibuzi, bazile la basiletha bathi ingatrainela sona ukuthi singazalumi. Ngiyabatshela ukuthi if uyatrainela ngizokhokhela, uma ufike ekhaya ungasayivalela uyibone, then ibe free all the time. Mina mangamnikeza mama intombi kanjani, mawuzoyibuya uyithatha ibe. Ungathini kubantu labanato letinja? Uyavumelana nalubito lokuthi atingasafuwe emakhaya letinja, sayethanjiswa emakhaya ngoba tinebungoti? Yebo baba, ngiyavuma ukuthi bangasasifuyi ngoba the way bona basithatha ngakhona basenza ukuthi sibe ngozi, basengozi umuntu wakhona uyamangala ukuthi wayindlela enkulu kangaka ngoba uyayivalela, ayibi free, ihlala ivalekile. Bona bangasasifuyi ngoba siyabahlula. Kunenzaba yokuthi kufanele ukuthi idle ngesikhathi lesithite, nakungasinjalo kuba nenkinga. Ungasiniketa ungaqinisekisa lokho? Yebo baba, kunjalo. If inja le ayu-respect, angithi bona bayasaba mayingawu-respect, so mawuyinikeza ukudla nge-7 fanele uyinikeze nge-7. Manje mina zami ziyangi-respecta noma bayilethela bazokutshela sikhathi sakuthi idla ngesikhathi bani, mara mayifika kimi ayikho lento leyo ukuthi inja izofuna ukudla ngesikhathi, ngiyinikeza ngesikhathi sami. Tidla lihlobo luni kwekudla letinja leto? Njani baba? Tidla kudla lokunjani letinja leto? Anything. Ngayinikeza amadokuma, ngayinikeza inyama, ngayinikeza ipapa, anything ngiyayidla. Sibonga kakhulu Sibata isikhathi sakho. Ubonga mina. Loyo ngifidelity Sibata longumuntu losebenza ngetinja, sichazela kabanti ngelihlobo letinja lama pitbulls ukuthi tisima njani nokuthi wena unayo yinja longayiphatha kanjani. Njengoba bekulenzile-ke inkulumo yobunjalo belive beyigcwele kakhulu ludzaba lenkinga yetemandla. Memetele mengameli bemetele ukuthi uhulumende udzalule lenkinga yetemandla njengenhlekelele. Mengameli uvetele ukuthi imvelo yetimali tomemetela ukuthi uhulumende utawasekela njani amabhizinisi akhamuti lelive nalelisebenta ngalenkinga yagesi nebonakalo lenawo. Lokhu kutawuvela enkhulumeni yesabelo timali savelonke. Mengameli ubale letinye taletingcinamba letithikameta umnotfo wakuleli njengalenkinga yokucinywa kwagezi ngenhloso yokumonga. Uthi lesimo lesifana nalesi kufute sidzalulwe njengenhlekelele yavelonke. It will enable us to provide practical measures that we need to take to support businesses, a number of businesses, for instance, in food production, storage, retail supply chains, including for the rollout of generators and solar panels and uninterrupted power supply. Where technically possible, it will also enable us to exempt critical infrastructure such as hospitals and water treatment plants from load shedding. Mengameli ekuthatheni lesinqumo ufake ekhathi lokungabata lokhu kubantu kulandzela inkohlakalo leyavela ngesikhathi se-COVID-19. The Auditor General will be brought in to ensure continuous monitoring of expenditure in order to guard against any abuses of funds needed to attend to this disaster. Now, to deal more effectively and urgently with the challenges that confront us, I will appoint a Minister of Electricity in the presidency to assume full responsibility for overseeing all aspects of the electricity crisis response. You better listen, including the work of the National Energy Crisis Committee. Now, the minister will focus full-time on the work with the Eskom board and the management on ending load shedding and ensuring that the Energy Action Plan is implemented without delay. Ramaphosa uthi kumcoka kutsi kube nekucudzelana lokuhlobile ekuphehleni kwagezi kusetshenziswe imandla langanukubeti imvelo. Later this year, we will table the Electricity Regulation Amendment Bill to this Parliament to transform the energy sector and establish a competitive electricity market like what is done in other countries. As indicated in July last year, and with a view to addressing the load shedding crisis, we are going to proceed with the rollout of rooftop solar panels. In his budget speech, the Minister of Finance will outline how households will be assisted and how businesses will be able to benefit from a tax incentive. Mengameli ukhulume ngeluhlelo lolutawukwenta kube nekubambisana kubosomabhizinisi labatimele neTransnet. Following the restructuring that is underway in PRASA, 13 commuter rail lines have been reopened, significantly reducing the cost of travel for many workers. Uphindze watsi naloku live libukene nenkinga yokuswelakala kwagezi kumcoka kuhambisana ngesivivini salelive ekutshintsheni kwendlela lokukhicitwa ngayo gezi. Lisatochubeka nekusetjentiswa lilahla kute kube sikhatsi lapho leli lingaphehla gezi ngendlela lehlobile. Etimakethe lirandi lehlile nalicatsaniswa netimali takulamanye amave. Kulemidlalo inkundla yecricket lenzala ekulungele kwemukela umgudwana wenzebe yemhlaba. I-First St George's Park eGqeberha kuletinye tinkundla tintsatfu kutadlalwa kuyo umgudwana wenzebe ye-T20 lecala lomuhla. Kutadlalwa imidlalo yesihlanu kule nkundla njengoba umdlalo wokuqala usemkhosini we-Australia neBangladesh ngalwesibili. I think we're all very proud of it. It is the sixth oldest test ground in the world, so it's got some significant history. Unfortunately, a divided and unhappy history, but history nonetheless, which we need to acknowledge. It has this magnificent duck pond pavilion which forms the backdrop, and it was the scene of the first test in 1889 in Port Elizabeth between England and South Africa. And then when we got into international cricket properly in 1993, they hosted the first test against India. So it's got a lot of firsts, the St. George's Park ground. Kuchubeka netenzebe emhlaba i-ICC Women's T20 Gqeberha emkhathini we-South Africa ne-Sri Lanka. Samuel Thebe Sithole intatheli temidlalo ye-SABC. Sithole sikwamukele endzabeni leSwati la ku-DTT. Yebo Sidumo, ninjani lapha ekhaya? Sibonge Jobe. Nawubuka Jobe licembu labasikati lakuleli cricket litawenta njani kulo mgudwana wenzebe yemhlaba? Dumo, kumnandi kakhulu kuba umuntu waseNingizimu Afrika kulezi nsuku, kakhulukazi umdlalo wabesimame, njengoba usho nje i-World Cup yabesimame i-T20 iyaqala namuhla, yobe sibhekene lapha eKapa eCape Town ngo-7 ebusuku. Sikhumbule iqembu lakithi labesimame lisanda kuqeda ukudlala imidlalo yovivinyo noma i-Tri-Nations lapho bebhekene khona nezwe laseNdiya, babuye babhekana khona nezwe lase-West Indies. Benza amalungiselelo ale World Cup eqala kusihlwa. Ngicabanga ukuthi kwagcina ngonyaka 2009 ukuthi kube ne-World Cup yabantu abakhulile, angingathi yekhilikithi, abantu abakhulu, ngoba emavuleni ambalwa edlule siyakhomba ukuthi iNingizimu Afrika kakhulukazi ePotchefstroom naseBenoni besibambe indlalo ye-World Cup ye-Under 19. Namhlanje-ke kuningi esilindele, lukhulu esikulindele kakhulukazi iqembu lethu labesimame njengoba bezobe bevula le midlalo ngokosiko, umdlalo wokuqala bedlala bebhekene neSri Lanka lapha eKapa. Amathemba ethu-ke uma singabuza mhlawumbe umbuzo obuza amathemba ethu, amathuba okuthi sinqobe le World Cup, ngicabanga ukuthi phambi ukuthi sidlule kuma round robin stages, ngoba mabili amaphuli, kunamaqembu amahlanu ngala, kuwa amaqembu amahlanu ngala, Ziyothana phezulu ke emva kwalokho kube ko group A, kube group B, zibhekane ngawuthi ukuphela ama quarter finals ufikelela khona. Ubheka phambili emva kwalokho ke kubunzima ukusho ukuthi ubani uyonqoba, ubani uzoba njani. Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi sifike la ke khona kumkhumula Jesu khona ama quarter final noma semi final. Emva kwalokho indebe sokulula ngoba ngezemidlalo sinokuthi you take it one game at a time. Emva kwalokho kodwa abadlali bethu bakulungele lemidlalo ezayo World Cup. Licembu labaduna le hockey nalo liyadlala, ingabe lingakhona into endlulela kuma finals? Yabo nje ngisho kuningi nje kumnandi lapha eNingizimu Afrika. Abantu besilisa kanye neqembu labesimame, sikhumula lapha ePitoli kunemidlalo ye-FIH, le mafushana nje i-Federation of International Hockey, lemidlalo yokudlalwa ngaphakathi indoor ngamanye amagama. Kube side isikhathi lapha sawubona khona amaqembu amabili kakhulukazi wesilisa nabesimame kumdlalo ofanayo befika la khona futhi kumkhumula Jesu we-World Cup. Njengamanje lo mdlalo ilapha ya ePitoli. Uma ngibheka nje ama-notes wami nje ngibheke enzansi, iNingizimu Afrika iqembu labesimame belibhekene neBelgium umdlalo wabo wokugcina owenze ukuthi-ke owandulela ukuthi bafike kuma-quarter final, bashaye iBelgium ngo-6-3. Namanga bayobhekana neBelgium kuma-quarter final, babeshaye iNew Zealand ngo-6-3 kumdlalo ukuthi bafike kuma-quarter final. Kanti-ke neqembu labesilisa lona lidlala kahle impela kule nsuku. Ngicabanga ukuthi kwi-group yabo baphume indawo yesithathu nokwenza kwalula ukuthi bafike kuma-quarter final. Bona bayobhekana nobunzima-ke kakhulukazi ngoba beyodlala neqembu le-Netherlands nelike laba umpetha bomhlaba. Kodwa umdlalo wabedlule iNingizimu Afrika ishaye i-Argentina amagoli 6 ngoma-5. Umdlalo obumnandi kakhulu. So le midlalo ikhona futhi la ku-SABC, ababukeli bethu bangayibona nje base beqeda ukuyindaba bangena ku-SABC Sports khona lapho ku-DTT bazoyibona yonke imidlalo, kakhulukazi amaqembu esizwe, ngoba ngicabanga ukuthi iwona efasiwa-support kakhulukazi uma idlala lapha ekhaya, ngoba akukhona zonke iy'nsuku lasikwazi khona kuze abadlali nabasubathi bangaphandle komhlaba beza eNingizimu Afrika. So ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi siwasupporte lamaqembu ukuze aqhubeke andise i-Black League. Ebholeni letinyawo ke Thabiso iyachubeka imidlalo yeNedbank lomuhla. Ubuka ingabe lamaqembu adlala kuma league laphansi angakhona yini kona kahle njengoba sibona iDondol Stars iguqisa iSuperSport ngamagoli 2-1? Ziyabuya lapho kwi-Nedbank. Iqala namhlanje ke ebusuku 7:30 Harry Gwala. Akubuye ke Harry Gwala, abayazi ibhoya bayazi once waye Harry Gwala, bayibiza nge-Friday night football. Maritzburg United iyobe ibhekene khona namakhosi amahle Kaizer Chiefs kumdlalo ongo 7:30 kusihlwa eHarry Gwala Stadium. Kuyoba nzima kakhulu kwi-Kaizer Chiefs ngoba siyazi ukuthi ama-results awamahle hle kakhulukazi kwi-league. Abantu abaningi bakhala ngomqeqeshi wabo, kodwa kunokubadabula abaqeqeshi sometimes ukuthi uqeqesha kadlali ibhola. Kanti futhi nayo iMaritzburg United abantu abaningi bathi yazini mhlawumbe ayiyeke ayikhohlwe o-Nedbank Cup. Ngoba iMaritzburg mangicabanga ihlezi ku-number 15 kwi-league, nokusho ukuthi into abaconcentrate kuyona engathanda bayenze mina babhekela kakhulu ekuqokeleleni amaphuzu ukuthi avoid i-relegation. Kodwa nje yazi mina nje usushilo nje miningi imidlalo ye-Nedbank Cup ezodlala kusihlwa nje. Soqala ngayo iMaritzburg United ne-Kaizer Chiefs ngo-7:30, kulandele ke-Cape Town Spurs iyadlala ngoBaroka FC. In fact kahle kahle yonke le midlalo iyoqala ngesikhathi esifanayo. Kuthi-ke ngoMgqibelo Stellenbosch FC iyobhekana khona ne-Swallows FC ngumdlalo ngo-3 ntambama, masuke Impheni Home Defenders iyobhekana ne-Claywood FC ngo-3, kanye ne-Golden Arrows iyobhekana ne-Pretoria Callies na ngo-3. Le midlalo yongomgqibelo. Kodwa ushilo sidinga ukuthi ama-results ayathusa abaningi. Sibonile na iDondol shaye iSuperSport bongathini uwe bengithe kuwena-ke oDondol bangashaya uSuperSport ungangiphikisa ungihleke, kodwa-ke ngeke kwazi iyozala nkomoni ibhola kanye kanye ezemidlalo nje zizonke. Akulula ukuthi uhlale uthi nangozowina nangozowina, iyobonakala phambili. Kodwa engakusho iMaritzburg iyayishaya iChiefs namhlanje. Ayi sesawubura khona Jobe, sibonga isikhathi sakho. Bongile baba. Sithubeka lapho tolo umuntu siphinde sihlangane ngemsombuluko endaweni lefanako ngesikhathi lesifanako. Lalela ke SABC tawetfula tindzaba ngolimi lwakho emahora langamashumi 24 kungakabiphi kuyo ke le DTT. Nakuyimpela sonto ayiphephe, usale kahle.